Hayi inkosi impela kusho ukuthi na-sticks ufuna usiqatha nomshayi kulezi iy'nsuku. Mfethu ngiyami nisaba umshayi kangaka. Uzosenzani siba u3? Hayi bo, manje uba nami ngilo 3. Hayi cha nami angibuzi. Bala nami kuleyo 3. Rambo mfethu, kanti umsaba nani umshayi mude kanje? Umshayi sesilingana naye. Dala. But manje sesibade nginaye. Singamshaya. Easy. Into kusaba umunye umfana kanje, hayi ma out. Hayi. Hayi bo. Kanti vele mina ngimsaba nomshayi. Ngimdala ngaye futhi ngimude kunaye. Showcase. Tseka indaba yamshayi. Bad idea. Bad. Simon, ungaqali ke mfethu. Sticks fethu, lengane yakugabha lapha esikoleni. And futhi wena uthana nomngane wayo. Sengizwile ukuthi amahle noAmile basasibona abangani. And ke mina nginoplan. Ngizomshela ngesingisi ngiyazi uchazeka. Ngizomshelisa noma Hayi bo mfethu. Manje ufuna sokhuluma isingisi. Rambo mfethu, kanti unosazi nesingisi? Bafethu, ngiyanikhuza. Usali ufuna uqatha nomshayi. Lo mjita loya uneyipintika enzima kabi. Tseka sambe Rambo mfethu. Before open your mouth, shut up and listen to us together, of him and him, two of us. Yeah, both. We are here nice. Gonna talk nice with you. Yeah. Not so. No fighting with us. We are here nice. Gonna talk nice with you. Before open your mouth, I'm telling you, you describe me. He means you explain him. 100%. Wow. Listen, we're gonna take your heart and own it. Yeah, own it. No lies. Trust me and him. We are speaking true. Only true. Well, since we are speaking in English, must I respond in English too? English know me. Yeah, English know you. Don't be to speak it. Eh? What is Rambo face, what's the name? Afraid. Yeah, afraid. Don't be afraid. Yeah. Speak it. Yeah. So, English knows you. Yeah, knows me. So, not the other way around. The other way around to what place? To where? Are you guys for real? Yeah, we are real. We are original, real people. Yeah, original. Oh, you guys are killing me. No, killing you. No, killing you are you. not a killer. Hey. No killing you. You. I just wanna take your heart and own it. No killing you, no. But you can't take my heart. It belongs to someone else. It belongs to Umshai. And you guys know that, right? Okay,
sengidla umagebayi manje. Amahle, baby girl, yangichaza mfethu. Anginendaba ukuthi wangiphoxa ngendlela langa. Kodwa namanje inhliziyo yami isakuthanda. But buthanana no-Amile nje wena umngani wami. Futhi Amile sasiyena umngani wakho. Ya phela indaba edumile uthi akuphoxa phambi kwabantu. Ngakho-ke ungavinga leyo nto. Niyazi ngini ukuthi ngithandana nomshayi? Ya siyazi. Kodwa siyezwa ngandlebe yenye ukuthi uBoss Mshayi basathandana. Ya, amahle baby girl. Mele uqome mina amahle. Mina ngizokuphatha kahle, ngisilona iplay. Namanje ngisasho. Woza la sihlebe sticks. Mase umngani wakho ethi ukuhlehla kancane. Yakhumbulani kathi ngikutshela ukuthi angikufuni? Ya ngiyakhumbula. Namanje angikufuni cabanga. No, smile. Yenza ngathi uyayitshela indaba ezimnandi kubangani bakho. Bye bye. Sticks ntwana, thende ngani? Ndami ntwana, lengani nenhliziyo. Ngisondeze eduze. Yatshela ukuthi ayingifuni. Asmache. Ya. Madoda. Nkosi yami. Umuntu uyafeyila. Angeke ngilise report ekhaya. Ngeke uma unkinga noma kanjani ngeke. Angifeli imaths, level 1 imaths. Wena. Ne-English hayi yabo thisha bangirobha labo thisha ne-English level 1. Ya. isiZulu level 1 nakhona kodwa mengisama nje mengishaya khona imbuzo kodwa to level 1 hayi ngeke level 1 abadlala ngami he madoda fail umuntu ya ne ayikho indaba yami vela kuthina sonke sidalele isikole nje and baningi abantu abaphumelele bengasiqedanga isikole and nami noma kanjani ngizophumelela ngizoba njengalo Facebook bani lo wa Facebook bani Zuckerberg what lapho kodwa kunjalo nami ngizoba njengayeke cela ngibe rich ngibe mnandi comedian nemali yemado right isikole ngiyakulive wena live it clear ulu sis Iswani madoda. Yaza ihle na into kasi. Wethu kasi awume kancane phela. Hey madoda, we umancane. Wasamuhle ntokazi. Eyiwe. Sacela ukuzazisa nje kancinci kaSipoli kancane badla ngiyakucela eziplay. Kelebo hahle bhuti emphatha nsekithi amayebiyanong. Ngihloba late. Wo manake. Kanti asiyena umuntu? Iya. Unyaka orinhle bhuti. Cha ke ngikwazi ukukhuluma lento yakho yabo. Ngcono ukhuluma uma geba isiZulu phela. Ya.
Abuti, ke hopela ho ntshwarele hle, a ke hone ho bua Sizulu. We, bengithi umuntu. Kanti asiyena umuntu. Kodwa uqoso komuntu. Madoda. Awuthi ngihamba. We, para pepe. Ay, para pepe. Oy, para pepe. Papa. Mshayi sicela ukubuza. And please answer me truthfully. Hayi bo Amahle. Buza. Mosilokho ucela. Uyathandana yini noboss lady? Yeah? Uyathandana yini noboss lady? Yebo noma cha? Sakhuluma nje ngalento Amahle. Yindaba ngibuza lo mbuzo futhi. Futhi ubani ukutshelile ukuthi mina noboss lady sisathandana? Ayibo Mshayi uthini kumina? Phendula umbuzo Amahle. Ubavele lo mthumile uselokho ngilandela la. Mshayi khuluma ngani? Why are you being so defensive? Just answer the goddamn question, Mshayi. Lalela. Ngeke answer lo goddamn question yakho ungangitshela ukuthi ubale ovele ukutshelile ukuthi mina noboss lady sisathandana. Ayibo Mshayi, uyangithusa ke mina manje. Kanti nithandana ngempela yini noboss lady? Cha, mina noboss lady asithandana. Kodwa sengiyabona ukuthi ukhona lo muntu elokho ekufaka upoison. Ubani vele lokutshela ukuthi mina noboss lady sisathandana? Uphendule Amahle mani. Ukhona lo muntu elokho ekutshela amanga. Ngeke phela sibangidoda njalo. Ubani lo muntu ongikhuluma kabi kuwena? Okay Mshayi, angisathandi masikhuluma nami kanje. Ngiyacela bandla please, cela wehlisa umoya kancane. Amahle. Uzongiphendula noma cha? Okay ke Mshayi. Ngizwe ngamarodo ukuthi wena namanje noboss lady nisathandana. Uyafana ngijwayela kabi yazi. Mshayi. Yeah. Ramontwana, yashuba ke manje. Relax man wena. Ngeke ngishawe lento emfishane manje. Hayibo Ram. Hey relax man wena. Ngeke ngishawe lento mina. Kodwa ngeke ngishawe lento mina. Rambo uyafika lo muntu. Ngeke, hey yaza ngishaya ngimsapha. Rambo selala lo muntu Ram. Angimsabi, ngeke ngishawe lento emfishane. Hayibo Ram. Yewena sana. Uzamkwenza ngempela. Elalela lawe namshaye wena. Ngeke ngikhiswe ngawe mina. Mina nguRambo, indoda engafi kalona. Awungenze lutho. Ah! Ula ngishanga ngempela nomthithi. Hey mina, ngiyazi ukuthi khona impimpi la. Uba ngishuthizo ebusuku noboss lady. Yeah? Ekhulumani nini? Manje ngiqhumuse ipamu nobathathu. Lalelani lani. Ngiyazi ukuthi khona ngishuthile izolo ebusuku mina noboss lady. Mawuthi khona ngishuthile, akakhona uqiso khona manje. Umsendelile Amahle noma cha? Mawuthi awuhamsendeli. Sangasidisa lezo sithombe. Phele yonke into. Hayi mina ngazi lutho. Nanje anginafoni, anginalutho. Hayi. Lutho xole. Mshayi ungenza nje? Ungenza nje Mshayi?
Amahle kwenze njani? Kwenze njani? Ungithembisile ukuthi ngeke usabonana no-boss lady Mshayi. And uyaphika ukuthi anisathandani. Kodwa kade ngithola i-text Mshayi. Yesithombe sakho naye Mshayi. Uyithweni lo test? Yona into ebalulekile leyo Mshayi. Ngiyithola manje ngoba ngibhizi ngilandelana nawe. Oh. Kade ngoba ubhizi ugijimisana nalabafana. Ingoba ufuna ukubabuza but lesithombe lesimshayi. Amahle. No, imawo Mshayi. Imawo. Imakhona lapho please. Kusemngase ngayislima. Angazi indaba ngibona manje ukuthi akazwa ngithanda wena. Khile ngisho sengizinikelile kwena Mshayi. Ngikuvumela ukuthi wenze noma yini Mshayi. Ngakuvumela nokuthi ungibhanqe Mshayi. But still Mshayi. Kuyafana nje nokuthi bengithela amanzi emhlanje wedada. And I just approached uBoss Lady. Ngimtshela ukuthi akahlukane nawe phansi. Now tell me. What is that? What is that Mshayi? Amahle. Imawo Mshayi, imawo. Mshayi iphulile inhliziyo yami. And kuyimanje sengibona ngintombazana eshodayo. Angazi nanokuthi ngishoda ngani Mshayi. What more do I have to deserve your true love Mshayi? But kukho konke lokho somele ngibheke mina because I'm the one owenza izinto zabalula Mshayi. I was so obsessed about winning your heart Mshayi. But only to find out inhliziyo yakhe iBoss Lady ayikho kumina. Kodwa enye into engisola ngayo kakhulu ukuthi ngakuqomba kahle ngikwazi kahle ukuthi uyiplayer Mshayi. Ngazi kahle ukuthi umfana une-pride. Uyazi ukuthi sonke amantombazane ayakuthanda. But ngaba islima enough to believe ukuthi mina ngizokwazi ukushintsha. Ugcina usuthanda mina ngedwa. Cha ngikushayela izandla Mshayi. Ngakuqomba ngithi mina uzoshintsha wena. Kodwa kwagcina kwaba wena ushintsha mina. Buka manje sengibheke sokohlanye. Amahle please. Cela sikhulume. No Mshayi. Ayiseke into soyikhuluma mina nawe. Ngikunikile inhliziyo yami wena wakhetha ukuyiphula. Wakhetha ukuyidlalisa kwebhola. It's over Mshayi. Phelile phakathi kwami nawe. Amahle please. Cela ungayenzi lento. Please ngicela ungaphindi ungikhulumise. Delete inamba yami efonini yakho Mshayi. Ungakhohlwa futhi nokudelete nezithombe zami. Bye Mshayi. Bafethu sambeni bafethu. Sambe bafethu.
Azi ngithathe lo. Asumba pepe hola. Uyawazi ukugida wena? We ngiyibuzisa, yaza ukwazi ngoba uyena umuntu. We ngikhaphe. Kancane bhuti. Bengisadinga usizo lwakho bandla. Ngathi ngiyaduka. Usumuntu manje? Kanti uyawazi ukukhuluma? Yebo bhuti. Ngiyakwazi ukukhuluma. Hawu. Pho indawo ongakhulumanga nami isulu ngale. Yazi mina mengithi awuyena nhlobo umuntu yazi. Ngiyaxolisa ngempela bhuti kodwa ukuthi omunye umuntu ukhuluma olunye uhlobo lolimo akusho ukuthi akasiyena umuntu. Hayi. Uyangigoqa. Usha ngenteko wena uthi la. Hey, angigoqa wena. Uyangigoqa. Bhuti. Noma ngabe ukhuluma isiSuthu, noma ngabe ukhuluma isiZulu, noma ngabe ukhuluma isilungu, kodwa wonke umuntu ngumuntu. Wonke umuntu umuntu. Nomxhosa nawo umuntu. Kushaki lokho. Yazi mina mengithi umuntu omZulu nje kuphela. Nomxhosa. Should bonke abantu bawomuntu. Ayi madoda. Yeah. Kuhleke bhuti mawukuthi usuyazi ukuthi wonke umuntu umuntu. Kodwa bengicela ke bandla sithi ukubuyela kule ndaba leyo yokusizana. Ngidukile la. Ngicinga umuzwa kaMhlongo. Ngabe yakwazi? Wo, imali. Before ngikhombisa umuzwa kaBhebheletsheni. Mina nawe ngicela sithandane. Sithandane ngobani? Ngoba ngiyakuthanda. Ewu. Wazi wawashoke kalula nawe lamagama. Nawe ke cela ungenzele izinto zibe lula, zibe easiest wozakhe. Ngiyaxolisa bandla. Bengicela ungangizwa kabi. Kodwa mina nginalo uthando lwakho. Kanti ke futhi ngiyaqala nokukubona. Ngiyaxolisa ngempela. Save it. Angithi ufuna umuzwa kaMhlongo? Yebo bhuti. Ngidinga umuzwa kaMhlongo. Hey ke, uduku usufikile. Nakha over there, right there. Nakha. Kakhulu bandla bhuti. Yazi bengibona kodwa benginokungabaza. uNkulunkulu aza kubusisa. Ngiyabonga kakhulu. Yazi uSport ngeke ngiphone. Ukuthi ngicount 5 4 3 2 1 Saspoti. Ukapa mina awe mina Yes, bafana bami. Kule nginibheka. Hawu anti nasenzele emhlabeni. Senzeni. Bengicathi ngizongibalekela kuzokube yini? Besingabale inkosi yami. Besisazoza kuwena. Mina Nkosi yami ade ngibatshela ukuthi asize kuwena. Bona bengafuni. Wazogula wena Sticks, wasitshela nini? Suyaphika Timon. Hawu na Sticks uyisela out man. Uke wasitshela nini? Oh senyaphika ngoba sekukhona iboss. Wena Sipiloni bashaye lapha. Abezwe. Nomina ngibuka. Anizwe. Boza yami uthi sami ukukhela induku. Konzobashaya kahle lapha. Ifusikano uzandla nonke. Uzandla.
Manini line kahle. Mani kanje. Ngixolela futhi uDingi. Bathi kuzomela nazo ukuthi ngixolele kokugcina. Kokugcina. Dango Poza. Siyabonga kakhulu. Plastic gang forever. Forever and ever. Poza yami. Awu. Boss. Saxolisa Poza yami. Kakhulu. Good. But ngaphambi ukuthi siqhubele phambili. Cela ngibukise ishow. Cela le ngoma ya Beyonce ethi All the Single Ladies. Nidansele futhi. Say no more. All the single ladies. All the single ladies. All the single ladies. All the single ladies. Come on, mantombazane. Funny vibe. Ho. All the single ladies. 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 Put your hands up. Qhubekani. Oh, Tatsani. One, two, three. Fusekani ngizonibona kusasa. Danke, Boss. Yani indoda amele ingachazi ingabi netori. Indoda amele isipole imama. Kodwa namakomenti udlala ngami. Ufuna ukuba namanga emali kuphela. Sikuphi isimanga lapho? Asikho. Indoda amele ibe nemali, ingabi broke. Finish. Manje namakomenti ukucabanga uba nemali yakho. Ngiyaba nayo imali yami mina, uma uyanginikeza. Into ngithi ayikho enough. Kodwa mase umdala usebenza uba enough angeni. Ngeke ufuna ukudla imali yami. Wo. Uthini manje sizompema? Mase ngisebenza. Hey. Uyosebenza mase umdala. Angifuni ukusebenza mina. Angizelwe ngizosebenza emhlabeni. Makomenti ngisacela ukubuza. Ufundela ukuba yini mase umdala? Ngifundela ukuba housewife. Mina Nkosi yami, ngifundela ukuba umuntu ohlala ekhaya. Mase ngiba nemali eningi. Uzoyithatha malini ungasebenzi? Husband izobe sebenza nje. Makomenti. Hayi. Manje awusho. Bese saphi le mali ngisipola ngayo? Bodyguard lami ngiyaphuthuma samba. Bodyguard. Ya hayi. Sizokutshela ukuthi ngane ngiqashile ukuthi ngigadi. Ngizongiholela njalo ngesonto. Ngiyaphuthuma bodyguard. Bazoze bahambe labafana. Makomenti ngisaphuthuma ngisemsebenzini. Okunye sobe sekuxoxe kusasa wona. Kodwa nje ngicela wasihlale wazi ukuthi uma ngisebenzela wena ukuthi uhlezi ujabulile. Hayi angikujaji siza. Anything for the bag. Yabuyisa 5 madoda. Baphi labafana kade befuna ukungishaya. Ngibatshelile ukuthi abahambe khona sisexoxa kahle nendaba. Lalela la. Sekade uyithina manje uNondle. Hayi akho uzomthinta. Sacela ukubuza Nondle. Ubukhona kulamantombazana ade ephuca amajidi manje.
Yes, bengikhona. And ngiwajikelele lamantombazane ngayithatha yonke. Manje ngimisela ukuyibuyisa le mali. Into engasoze yenzeka leyo. Miyekeni mabodyguard, akangithusi. Lalela, ngizele ifavor. Lento singaxazulula kalula. La bafana beze kimi bathomba ukuthi ngizobatholela imali yabo. So na please, mele kubuza abantu ukuthi nginikeza imali uvume ngoba mina ngizobanike yami. Phela nami usukudabukisa. Indawo ushoko. Uzothi ukwenzelani lokho? Ake ngithi nje ngifuna amajida aqhubeke ngihloniphe. And nawe kuyeke phansi. Yakuhlonipha amajida. Why vele? Ake ngithi nje ngiyashaya mse ngicasukile. Akekho ongamelana nami. Ay, okay, deal. Lelani mantombazane, bekumnandi ukudlala nani igame. Kodwa kumele namukele ukuthi niluzile. Mina ngoyini. Oh, subona ukuthi uqashele bomshunqisi ukuthi bezokugada. Lalela, angeke wazama ukwenza la nonsense yakho. This time uzokukhahleleka blind. Sizwe. Suyibhodekade sisukela nini manje? Fatima, mina ngisemsebenzini. Mawuthi ngizothi into nonhle la, khohlwana. Lalela la wena. Ngeke uhlezi uhamba nalabo mshunqisi ohamba nabo. Once nilala day uzokukhahleleka. Well, angithembi ukuthi mengihamba namabodyguard ami, ngizobe ngihamba noJack. Ngiyeza kuthiwa akekho ongamelana noChaki, mesediniwe. Yazini, sengikhathele ukukhuluma nani. Khohlwani mina. Boys, asambeni. Subhizi nanonto omusha manje wena Shemasi. Enda uxhuma uxhasi lapho. Boss ngenza yonke into ethi angiyenza. Isento yami ke. Ihaki kuphela Mkhonto, njengoba ade sivumelene. Hayi okay, ayikho inkinga. Vele nami ngisifunele ihaki kuphela. Okay, wozakhe. I never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them with your leg away. It don't matter if you got a man. I'm with your leg away. I'm with your leg away. Hayi bo. Posteli yajola. Okay, ngithethe Mkhonto. Wenzani manje? I need a cool life right now. I need a best wife right now. I'm at a trust I don't like now. You got me popping my blind. Sidilithina ngithi sisome efonini yakho. Ya ngisidilithini. Okay, good. Wenza sure ukuthi ayikho umuntu ozothola bhalento. Ayikhululeka, akekho umuntu ozothola. Okay, hamba. Yena uzonyoka umgwaqo, wenza ngisho umgwaqo after 2 minutes. Amile. Never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them with your leg away. It don't matter if you got a man. With your leg away. Umshayi uyinja Amile. Udlalile ngathi umshayi. Akaze sithande. Ubehlezi nje ethanda uboss lady.
Angazi nanokuthi ngisendele ubani isithombe ku-WhatsApp. Isithombe sa-boss lady nomshayi bejola Amile. Umshayi no-boss lady akaze beyeke ukuthandana Amile. Akaze. I'm like a blind knife right now. I need a cool life right Isithombe. now. I need a best wife right now. I'm at a trust I don't like now. Sidelethile ngithi isithombe foni yakho. Ya ngisilethile. Okay, good. Wenza sure ukuthi ayikho umuntu ozothola baluleke. It's okay, Amahle. It's okay. Tseka indaba yokuthi abantu bafika kanjani manje.